Wow, iphakede licwele lamaswidi eMaltesers, kodwa yima kancane. Bheka lokho, uMike unephakede elicwele, kanti uEnid unephakede elikhulukazi. Oh, nkosi yami, akukholeki. Masikale ngoWednesday. Kungani nginezintshane kunazo zonke, ngiyazi. Ngineshuku elikhethekile. Ngingamuntsha wonke amaswidi ngaphandle kokunkolisa izandla zami. Kulula futhi kumnandi. Kuhle. Mike, sekuyithuba lakho. Kulungile, sekuyithuba lami. Nami nginalokho. Bheka lokho. Into epholile namaslayidi. Ngizokwazi ukudla wonke ama-Maltesers ngokushesha. Kuzoba mnandi ngendlela emangalisayo. Ake ngikubonise. Ngihlanganise isilayidi esikhulu. Manje sifaka uswidi we-Maltesers lapha. Bheka ukuthi uhamba kanjani. Kumnandi kakhulu. Wow! Asizame. Yum! Asikwenze futhi. Oh, lokho kuhlakaniphile. Kuyamangaza. What was that? Yum, yum, yum. Kuhle kanjani? Oh, ngicabanga ukuthi kuphelele lapho. Udabukisa kancane kodwa sekuyithuba lika-Enid. Woza! Yebo, ngizokuzama. Sisinkulu kakhulu. Kumnandi kanjani? Yini? Ufuna ngikuphe? Wena? What? Ngeke kwenzeke. Ngokwami lokhu, angikho neze esimweni sokwabelana. All right. Kulungile. Alright. Ngizosithathela wonke ama-Maltesers ngokwami. Kumele sisike imbobo efanele etafuleni. Khona-ke, ngizophumela. Sisebenzisa isishisi sethu somlilo ukuyishisa futhi. Nayi-ke. Yini? Uphi uswidi wami? Wednesday, udle wonke? Ungakwenza kanjani lokho? Bekumele wabelane. Ungakeda lona. Wow, yeka iphakethe elinkane le-cereal. Oh, Wednesday unaleyo ijwayelekile, kanti u-Enid unaleyo enkulu kakhulu. Bheka lokho, iphakethe elikhulukazi le-cereal. Akukholeki. Mike, sizokala ngawe. Ngifike nombono omuhle kakhulu. Ngingadla i-cereal etafuleni elinkane epuletini elinkane. Masikuthele endishini yethu. Kuhlakaniphe kakhulu akunjalo? Okokuqala sifaka i-cereal. Bese uthela ubisi phezu kwayo. Lokhu kuzoba mnandi kakhulu. Kufanele sikuzame ngokushesha okukhulu. Sifaka isipuni. Yum! Kodwa ukudla okuntshane kuphela ngokushesha. Oh, yeka ukuhleka. Ngizozihlanza bese kuba yithuba lika-Wednesday. Imphela, sengivele ngizilungiselele ipuleti nesipuni. Ukuthela i-cereal endishini ukufaka ubisi. Kuphelele. Isandla. Angifuni ukunkolisa izandla zami. Oh, kumnandi kanjani. Zinhle, nakuba zinemibala. Oh, nkosi yami. Ngifuna enye futhi. Ngiyabonga Sandla, hamba kahle. Enid, sekuyithuba lakho. Kuhle, ngingalidla kanjani leli phakethe elikhulu? Kulungile, ngifike nombono omuhle kakhulu. Ngizobe ngikhona manje. Oh, ngilinde. Was that? Hayi-ke, igumbi lokugezela lizongifanelana kanjani? Anginayo indishi enkulu, ukanti nginobhavu omkhulu wokugezela. Ukuthela ubisi khona lapho. Nginalo elanele ukuxwalisa wonke ubavu kuze kufike ethonsini lokugcina. Futhi manje singafaka i-cereal yethu lapho. Yeka ukuthi zinhle futhi zinemibala kanjani. Kuyamangaza. Ziningi kakhulu. Futhi manje okusele nje ukuthi ngibhukude lapho. Masingene. Oh yebo. Singakwazi ukugeza futhi sizivuselele. Oh, idada lami. Okay. Masingaminzi bese siyalifaka. Uyathakazelisa. Lokhu kukuhle kakhulu. Dada, uyafuna? Kusame. Oh, yeka idonut enjane. Injane kune marigold ka Wednesday. U-Enid unaleyo ejwayelekile. Kanti uMike une-donut enkulu kakhulu. Oh, nkosi yami, uWednesday unengenyentshane kunazo zonke futhi. Yeka ukuhleka. Ngizoqala kutshala. Idonut yami imnandi kakhulu kunazo zonke ezenu zihlangene. Siyayiphihliza nje. Kusebenzile. Isitshaba manje. Futhi isisayizi enkulu manje. Kumnandi. Ngiyayithanda kakhulu. Hayi-ke, ngicabanga ukuthi kuphelele lapho. Manje sikwithuba lika-Enid. Hooray! Idonut yami ingilindile. Inhle kakhulu. Bheka izintebe zami. Zinhle kakhulu. Mike, wenzani? Angikukabuli. Ngiyajolisa. Mama sprinkles amnandi kakhulu. Futhi manje isikhathi sedonut. Oh, kuhle kanjani? Ngifuna ukudla konke. Yum, yum, yum. Hayi-ke, manje sikwithuba lami. Idonut yami inkulu kakhulu. Kumele silinganise. Ngitholile. Ngifikelwe umbono. Oh, ngiyajolisa Wednesday. Angifuni ukunkola. All right, all right, all right. Masiske uJesu olunjane. Awesome. Wow, kumnandi kanjani? Ngifuna okwengeziwe. Mike, kumele usheshe. Amantombazane akhathele ukulinda. Oh, aseyahamba. Hayi-ke, makube njalo. Angidingi muntu ngaphandle kwedonut yami. Izothatha indawo yabangane bami nakho konke ukudla. Wah, bengazi ukuthi ngizofika ekukutshineni. Wow, idonut yami engiyithandayo. Oh, uMike ugede ukudla kwakhe ngemva kwezingqimba ezingu-100. Uyasikhumbula, sekuyiminyaka engu-101, Mike. Oh, ngiyabonga ngokuba nami. Sekuyithuba lokudla okusha. Yini lezi zinkinobo? Oh. Lokhu kubonakala kuthakazelisa. Kufanele sicindezele kuyo. Kwenzekani? Oh, bheka lokho! Ibhayinsane kashokoledi. Oh, ukudla okuncane kuhle kakhulu. Masikuzame. Kumnandi. Ngiyawuthanda ushokoledi. Kodwa akukho okunye. Kuthiwani uma ngicindezela inkinobo futhi? Enid, sekuyithuba lami manje ukucindezela inkinobo. Wow, ushokoledi kodwa Okay. mkhulu nakanjani. Ukususa iphakethe futhi kumele ngisike ushokoledi ube yizicucu ezincane. Ngisebenzisa ummese wami kulokho. Lokho kungcono. Uyazi ukuthi yini? Ngifikelwe umbono. Ngingazenzela elami ibhokisi elincane lomnqwapo. Lizoba ngoshokoledi. Bheka ukuthi lihle kanjani. Futhi manje ngifuna ukulizama. Ake sibone. Oh, wow. Lokhu kumnandi. Ngingathanda ukuba nebhokisi lomncwabo elinjalo nami. Mike, sekuyithuba lakho. Noma yini oyishoyo Wednesday. Hayi ke, angiboni lutho. Ingabe kukhona okundizela kithi? Oh cha, iba inkulu kakhulu kashokoledi. Ivele emkhathini. Mantombazane zinakekeleni. I-meteorite ndizisuka esiphakaphakeni njengamanje. Oh, kuyingozi kakhulu, zisindiseni. Mantombazane kumele senzeni? Uyazi ukuthi yini? Kumele sikhiphe izomisi zezinwele zethu bese sizikhomba koshokoledi ukuze untshiplike. Izomisi zezinwele zenu azilutho uma ziqhathaniswa nesishisi sami somlilo. Lokho kungcono. Zifihle ngaphansi kwesambulela. Lokhu kuhle kakhulu! Imvula kashokoledi! Oh. Wow!